lenkolo ke yakwaShembe inkolo yamanga, inkolo engekho baphatha iBhayibheli lona leli kodwa la kuthi Jesu khona bathi Shembe. Uyabona nje bathi Shembe is the way. Incwadi kaJohn 6 le uJohn 14:6 la khona uJesu athi imini indlela neqiniso nokuphila. Akekho yakubaba ngaphandle kwami. Bona sobethi Shembe is the way of which abafowethu angeke ngibazonde futhi ngeke ngilwe nabo, angilwe nabo, but we must iqiniso silikhuluma ukuthi Shembe inkolo engekho. Uma uShembe kuyinkolo eqiniso, uShembe akavume ukuthi uJesu inkosi uthunywa uThixo. Ngoba iBhayibheli mabefuna ukuhamba manga istory esixoxa amakhehla nje anje ngami anentshebe enkulu amayixoxa wezwa amaqhayiqa athi uShembe wathi ukuthi kwaba ukuthi bekuxoxela ngazozele bekuxoxela bayaya abantu boyinikela khona kwaShembe bayinikela ubuthaphuthaphu amadoda agcwele bayothatha abafazi ngithi laphana ukuthola umfazi uvele umhlale bahlale ebhentshini uyikhombela ugana ngakhala ayi-20 abafazi abanankinga kodwa inkolo yobuKristu ayivumi ndakhona abafazi abaningi. Inkolo yobuKristu isithemba asivumelekanga kuKristu asikho, akukho la sibona khona angithi baba ke sibuke lento abantu abahlukanisa iBhayibheli